Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi yokuqala kaJohanisi isahluko sesine ivesi yeshumi nesishiyagalolunye kuze kube isahluko sesihlanu ivesi yesine. Uthi uJohanisi siyamthanda uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu osithande kuqala. Lona othi uthanda uNkulunkulu kepha ezonda umzalwane wakhe unamanga, ungumqambi manga, nezwi likaNkulunkulu alikho kuyena. Athi uJohanisi umthanda kanjani uNkulunkulu ongakaze umbone kodwa uhlulwa ukuthanda umzalwane ohlala naye. Lenkonzo ibalulekile ngoba iveza ukubaluleka kwayo ngokuthi angikwazi ukuthanda uNkulunkulu. Ngimthanda uNkulunkulu ngoba uyena ongithande kuqala. Iyamangaza-ke lena yokwazi ukuthi kahle kahle uNkulunkulu uyena ongiyengile. Kusho njalo uJeremiya athi inkosi ungiyengile, athi uthando lwakho lungahlulile nami ngavuma ukuyengeka. uNkulunkulu ongithandile wangithanda ngingelutho, wangithanda ngingenalutho, wangithanda ngisehlazweni, wangithanda ngimubi. Iyamangaza lento yokuthi uNkulunkulu wasibuka, wasihawukela, wasithanda. Iyamangaza lento yokwazi ukuthi emaqinisweni ayikho into esike sayenza ukuze sikwazi ukuthandwa uNkulunkulu. uNkulunkulu ovesane wasithandela thina. And le nkonzo ibalulekile ukuba siyiqonde ngoba kwesinye isikhathi siyaye singenwe inkonzo yempakamo. Sisibone sesingcono kunoNkulunkulu. Sisibone sesinothando oludlulele. Sisibone sesikwazi ukuqhoshela uNkulunkulu ezif uNkulunkulu uncike othandweni lethu. Umuze umuntu ethi hayi mina angiyi nje esontweni, hayi mina anginandaba nalo nkulunkulu, hayi mina vele angisakholwa, hayi mina vele uNkulunkulu akakaze angenzele lutho. Sikhulume ngoNkulunkulu as if uNkulunkulu khona into ayincengile kuthina. Ayikho uNkulunkulu into ayincengile kuthina. Ayikho futhi into uNkulunkulu angahluleka ukuyenza ngoba nakhu mina nawe sithe asisamthandi. Thandwa zami, uNkulunkulu akaswele ukuthandwa yithina. uNkulunkulu akaswele ukudunyiswa yithina. uNkulunkulu akaswele ukuthi simbabaze yena nobukhulu bakhe. UnguNkulunkulu. And so kwesinye isikhathi ngenxa yokulimala endleleni nangenxa yokuphazamiseka sibuye silingeke sizitshele ukuthi mhlambe sinamandla phezu kwempilo yakhe. No, asinayo. Yithina esimswelayo, yithina esimdingayo, yithina kumele siyomncenga. It's not the other way around. And so uJohanisi uthi ukuze ukwazi ukuthanda ingoba nakhu uthandiwe. Wena izulu likuthande ungelutho. Izulu lingamukele ngisemanyaleni. Wathi uNkulunkulu ngizokuthanda njengoba unje. And so umuntu osifundisa uthando lwangempela, uthando lweqiniso uNkulunkulu. Uthini uJohanisi mekhuluma ngoNkulunkulu? Uma umphostoli Pawuli ebhala ebhala incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko seshumi nantathu uthi uthando lumnene. Uthando liyabekezela. Uthando aluzikhukhumezi. Uthando alukhohlisi. Uthando lwamukela konke. Uthando luxolela konke. Ukhuluma ngoNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu wethu akazikhukhumezi. Ukuthi uNkulunkulu wethu akakhohlisi. Ukuthi uNkulunkulu wethu akukho akufunayo. Akukho adinga ukuba akuthathe kuthina. Kodwa ufuna ukusithanda. Ufuna sazi ukuthi sibaluleke kangakanani kuyena. Ufuna sazi ukuthi akukho angeke akwenze ekwenzela impilo zethu. Ngikhumbula incwadi kaJohanisi isahluko samashumi amabili nanye lapho uJesu ebuza khona uSimon athi Simon kaJona athi uyangithanda ukudlula bonke laba athi uSimon yebo Nkosi ngiyakuthanda aphinde okwesibili athi Simoni kaJona athi uyangithanda ukudlula bonke laba na athi yebo Nkosi ngiyakuthanda abuze okwesithathu athi Simoni kaJona ngithe uyangithanda ukudlula bonke laba na athi uSimon Nkosi wena wazi konke Nkosi wena wazi iqiniso Nkosi wena uyazi ukuthi ngiyakuthanda na umbuzo engiyibuza wona ngiyamthanda ngempela uNkulunkulu noma ngithanda lokhu angenzela kona ngiyakwazi yini ukuthanda uNkulunkulu noma imikhuleko yami ingaphendulwa ngiyakwazi yini ukuthanda uNkulunkulu noma sengineminyaka ngingasebenzi Ngiyakwazi yini ukuthanda uNkulunkulu sengishonelwe zihlobo zami? Ngiyakwazi yini ukuthanda uNkulunkulu sengiphuphunyelwe izisu ezingaka? Ngiyakwazi yini ukuthanda uNkulunkulu isihlobo sami silele esibhedlela? Ngiyakwazi yini ukuthanda uNkulunkulu sengilahlekelwe yikona konke? uNkulunkulu ngimthanda ngoba nakhu ngimthanda noma ngithanda lokhu angenzela kona empilweni yami. Balulekile lo mbuzo. Ngikuthanda Nkosi ngoba nakhu uNkulunkulu noma ngikuthanda ngoba nakhu kunezinto ongenzela zona. So the moment ungasazenzi lezo zinto ngisazokwazi ukukukhonza. Ngisazokwazi ukukuthanda. Sho njalo uJobe. Uthi uJobe noma ungangibulala Nkosi kodwa mina ngeke ngiyeke ukukukhonza. Noma ungangibulala Nkosi kodwa mina ngeke ngiyeke ukusho ukuthi ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Ey ukholo lijulile. Ukukholwa kunzima. Ngoba ukukholwa kumele ukuba ngikwazi ukuqonda ukuthi uNkulunkulu angimthandi ngalokhu angenzela kona. Ngimthanda ngoba nakhu engithande kuqala yena. Uyena ongifundisile ukuthanda. Uyena ongifundisile ukwamukela. Khona inselelo ejulileyo la. Uthi uJohanesi umthanda kanjani uNkulunkulu uhlulwa ukuthanda umzalwane ohlala naye. Uthi awukwazi ukuthi uthanda uNkulunkulu kodwa ungamthandi umzalwane. Athi osho njalo ungumqambi manga. Athi nezwi likaNkulunkulu alikho kuyena. Ijulile lenkonzo ngoba baningi abantu abakwazi ukuguqa baphakamisa izandla basho aleluya basho ungcwele basho hosana basho uthando likaNkulunkulu bakhuleke kuze kugeleze inyembezi baqede umkhuleko baqede baxabane nabantu. Baningi abantu abaye emasontweni nasey'nkonzweni bashumayele kuphenduka abantu bacule kuphenduka abantu baqede lapho baxabane namakhosikazi emakhaya and so athi uNkulunkulu uyangithanda kodwa ukwazi ukuthanda ohlala nabo uyangidumisa kodwa ukwazi ukunakekela ohlala nabo hayi athi usungikhohlisa wena athi sishumayela izwi likaNkulunkulu baphila abantu kodwa ekhaya engizalwa kulona abantu ababhekani ngenxa yami hayi akuhanjwa kanjalo uthi uJohannes akuyona inkolo leyo akukona iqiniso lelo akulona futhi ithemba uNkulunkulu asinikeza lona uba ngithanda uNkulunkulu hayi man uNkulunkulu oqala bekumele ngimthande ngimhloniphe emhlabeni isidalwa esingumuntu engihlala naso bengimele ngikhombise uthando la ngoba lolu uthando engilikhombisa la engilithole kuNkulunkulu Indlovukazi yezulu mayibe nathi sibusise sivikele sikhanyisele sixusele amandla negrasiya elivela kuNkulunkulu Somandla yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo amen Siyabonga ithandwa zami uNkulunkulu Somandla qhubeka ahlale nani anibusise anivikele anikhanyisele aninikeze amandla yena onguyise nendodana nomoya ocwebileyo amen.